Hey sanibonani. Cha wengane zakwethu. Ngithi ke mina ake nami ngedlulise. Engikubonayo nje singabantu abamnyama. Yabona thina abanye abantu bethu singabantu vele sidalwa ngokufana. Vele umnotho angeke size siwuvuse thina abantu abamnyama. Ngendlela hayi ukuthi asinawo amandla. Sinawo amandla kodwa ngenxa yenhliziyo esinazo ezimbi nokumona zelana nokwenyanya omunye umuntu angeke sikwazi ukusizana. Awona sibekise ngoba athi ngithi nje mina amandiya siyawadinga nabantu abamhlophe abelungu ukuthi bawusuke nabo kwesinye isikhathi baya ngenzondo kithi baba nokusenyanya nawo mandiya aba nayo inzondo nathi kodwa akusithi sodwa suke singasithi sodwa esidalela inzondo kubantu abamhlophe nelo namandiya. Kukhona abantu bakithi abamnyama vele abenza into embi eze abelungu beze bebona ukuthi yazi umuntu omnyama nje umuntu omnyama kafanele vele aphile kahle. Nakuwa amandiya uma ngabe kanje ngoba disvandalize nje simosha abantu abangosomabhizinisi abamhlophe nawo amandiya asibuka vele singabantu vele abangenangqondo. Kodwa ke ngilapha ekuthenini yazi inhliziyo zethu ngendlela ezizimbi ngayo bafuthu esingafuni ngazo ukubona umunye umuntu eright. Ayi zinzima kakhulu le nto leyo ngoba angeke nje ujabulele ukuthi umuntu uboshiwe. Ake ngikhulume namadoda, khuluma namadoda straight, amadoda nje empela. Awukwazi ujabulele enye indoda ukuthi iboshiwe. Ngaphandle mangabe igangile vele ngoba kuyaziwa uma ugangile waganga weba lapha vele uzoboshwa, wabulala umuntu uzoboshwa, washaya umuntu vele uzoboshwa ngaphandle. Kodwa nje kwezinye izimo kodwa nje efamilini yakho noma ngathi ugangile kuba buhlungu ufana nokuthi ufile ngoba i-role kade uyidlala, whatever role okade uyidlala in your family akusekho omunye umuntu ozoyidlala. Sesikhuluma nje mhlawumbe njengokubeka isinkwa etafuleni futhi nje umndeni wakho vele noma ngathi awubeka isinkwa kuthiwa khosilime esindlebende kwaso. Ngakho kona lokuthi umuntu ubalulekile emndenini wakhe. Uma uzoboshwa usuke bese ufana nomuntu ongekho vele awukho, ufana nomuntu ofile ngoba yikho into ozoyenza uma usejele. Ngoba ngathi hayi ngikhuluma namadoda ke straight, amadoda ngempela awufanele mangabe uyindoda uhleke omunye umuntu ukuthi uboshiwe, especially ezimweni ezifana nalezi lapho khona uthola ukuthi njengomfoka umfoka amacungane nje ungizomthuno ngoba kade ethi ulwela ini ukuthi umsholozi aphume ngoba naye kukhona akubona ukuthi hayi no kwesinye isikhathi mhlamba kwenzeka kahle noma umthetho ubheka ngenye indlela ke umthetho ubekiwe futhi umthetho uyalandela umthetho wase South Africa. Yena ungizwe akalona ijaji akasiyini kodwa nje ade yena ekhalela ini ukuthi umsholozi no angaboshwa azange abulale umuntu. Kodwa ke likhona icala ke thweselona ke likhona icala enjalo mangabe sefika le elayiboshwa khona bazofika bemtshela ukuthi wena unecala ngalokho mhlambe lokho njengalokho abakusho ukuthi ukuphehla udlala. Kodwa uma ke ngilakuthe uma ngabe uyindoda unomndeni akumnandi emndenini wakhe, akumnandi kuhlungu kuyakhala nje kufana nokuthi akekho emhlabeni ngoba njengathi thina amadoda nje uma ngabe uzoboshwa asazi uboshwa isikhathi esingakanani. Kodwa mangabe uyindoda ufuna wazi ukuthi waze waboshwa unenge ukuphazamisekayo kuwe ngaphandle kokuthi ubeka isinkwa etafuleni unenge okuphazamisekayo empilweni. Niyazi ukuthi sonke sinemizimba ebuthakathaka. Uma uwe waboshwa 3 years or 2 years kukancane ukuthi ungaphinde futhi emshadweni wakho kube kuhle. Ngikhuluma iqiniso. Uma nje uyindoda uyazi ukuthi kubuhlungu kanjani uma uboshiwe. Uma ngabe uyindoda ushadile noma athi awushadile uyihlalela nomuntu wakho ni happy nezingane zakho. Once wena ndoda waboshwa
uyohlala isikhathi le waboshwa nje 3 years 2 years futhi nje kulesikhathi samanje njengoba abafazi benjena nje nonyaka mningi kabi uboshiwe wena. So awuwazi ukuthi ngithi ngalokho awuwazi ukuthi uyindoda ungahlekisa ngokuboshwa komunye umuntu. Awuwazi ngoba awazi ikusasa likuphatheleni. Inxeba lendoda alihlekwa ngempela asizona izingane zikhona izinto ezihlekisayo kodwa ezinye izinto ayihlekisi ngempela ayihlekisi. Awukwazi ukuhleka omunye umuntu engako ngaphandle ke makuyisitha sakho ke vele mangathiwa nje hayi ngiyisitha sakho vele khona nami la ngakona khona kungakujabulisa lokho uma usengabe uthola usengiyaboshwa ngabuthi ngoba ungathi hey uNkulunkulu ke uyizwile imithandazo yami umuntu wangihlukumeza mangabe ngakuhlukumeza kodwa nje la ekuboshweni bafuthu angisiboni isidingo sokuthi ungajabulela ukuboshwa komuntu ngoba emndenini wakho sekufana nokuthi ufile awazi umuntu uzoboshwa isikhathi esingakanani. Impilo iyalimala iyamosheka kufana nokuxoshwa komuntu emsebenzini. Ngeke ujabulela ukuthi umuntu uxoshwe emsebenzini mangabe uyazi impilo yilokho nje bafethu ngithi cha ngane zakwethu ezinye izinto zingahlekisa ngazo ezinye ayidingi ukuhlekisa ngoba zikhomba ukuthi thina vele abantu bamnyama siney'nhliziyo ezinzima kangakanani nje sinobu-evilinyana nje empeleni. Mina cha angikujabulile vele nokuboshwa kwamsholo uzanzange zengikujabulele hhayi ukuthi ngoba mhlawumbe ngangisela iqembu elithile kodwa ngabuka nje ukuthi heyi umuntu uma eseyoboshwa lapha enempilo nje ethi iqondile nje unomndeni nje uqondile aboshwa ngongcono ukuboshwa kwesigebengu ngoba sisuke singenayo vele into eqondile sazela ukuthi isigebengu siyiphilela nje sona. Hey.